Umthamo oweqile wezidakamizwa kubhubhane lwe-COVID-19. Ukuvalwa kwezwe ngenxa yobhubhane, ukuvalelwa kanye nokuzivalela yizindlela zezempilo zomphakathi zokuphatha i-COVID-19. Ziyakuvikela wena nabanye ukuze ningasabalalisi noma nitheleleke ngegciwane elisha le-corona. Kodwa, ziphinde futhi zenyuse ingozi yomthamo oweqile ebantwini abasebenzisa izidakamizwa. Ingozi yomthamo oweqile inyukela phezulu lapho abantu benokucindezeleka kwemizwa, izinga kanye namandla e-heroin kuyashintsha. Abantu basebenzisa izidakamizwa bebodwa. Abantu basebenzisa izamba ezehlukile ezikhathini ezingaqondile. Abantu bahlanganisa izidakamizwa. Abantu banokubekezelela okusezingeni elehlile. Kukhona izinto wena ongazenza ukwehlisa izinga lengozi lokusebenzisa izinga eleqile le-heroin. Okokuqala, hlela ukusebenzisa ngokuphephile. Sebenzisa umjovo wokuvivinya. Bhema noma uhogele kunokuba ujove. Sebenzisa kancane, bese uzama ukusebenzisa okuncane kakhulu. Sebenzisa ngamuva komunye, kunokuba nisebenzise ninonke ngasikhathi sinye. Ungasebenzisi utshwala, amabhenzo, kanye nezinye izidakamizwa ne-heroin. Okwesibili, yazi izimpawu zomthamo oweqile. Ukuphefumula kuhamba ngokunensa kakhulu noma kumile. Izindebe kanye nezihloko zeminwe ziluhlaza okwesibhakabhaka. Wenza imisindo yokubinda, ukuhona noma ukugobhoza. Akaphenduli noma ubiza igama lakhe. Akakwazi ukuvuswa. Uyangena aphume ekuqulekeni. Khumbula, umthamo oweqile kungenzeka kuze kufinyelele emahoreni 2 ngemuva kokusebenzisa. Okwesithathu, yenza uhlelo lwesimo esiphuthumayo somthamo oweqile. Yenza ipheki yokuhlenga yomthamo oweqile. Yenza uhlu lwezinombolo zesimo esiphuthumayo. Khuluma nontanga yakho maqondana nohlelo lwakho lwesimo esiphuthumayo somthamo oweqile. Gcina uhlelo lwesimo esiphuthumayo somthamo oweqile esikhwameni sakho noma odongeni noma emnyango. Cela usizo uma ngabe kukhona umuntu ophuze umthamo oweqile. Cela usizo uma ngabe wena noma omunye umuntu enobunzima noma ubunzima bokuphefumula, inhliziyo egijima ngokushesha, imfiva ephezulu, ukudideka. Yisimo esiphuthumayo sokwelashwa. Yehlisa ingozi yomthamo oweqile. Misa ukutheleleka. Vimbela i-COVID-19. Ezempilo yethu zisezandleni zethu.